Sanibona. Igama ngumfundo Mazibo ngihlala eBukanana. Le i-self tape yami. Nansi i-profile yami. Ngiyabonga. Nina bakaphungana Mageba enhlana sezansi ngiyanibingelela lo nibingelelayo usibonelo umthokozisi wakamdlalose kwesakabiyela obuka olumehlo mancane phansi eMelmont le i-self tape yami kanti ke nansi profile yami ngiyabonga. Hawu. Ngiyabonga ndoda amadoda ukuthi ungihloniphile. Wafika la ngingakwazi. Konje ngivakashele umfoka bani? Hayi, umfoka Sigidi. Ungixolele ndoda. Lezi ndawo sezaba namehlo nakho ngibizele kule ndawo. Mama lesikhathi futhi kusihle. Ndoda amadoda nginomsebenzi omayelana nokuchitheka kwegazi. Ubani umfuna esukile endleleni? Yilunga lomndeni. Anginagogo namhlanje. Intombi ezalo mama yafa ngesikhulu isihluku ibulawa amalungu omndeni ngenxa ukuthi soleka nje ngokuthakatha into engamampunge odwa. Ndoda. Ngilapha ndoda amadoda. Ngimdinga efile. Ngimdinga efile baba omncane. Ngiyakuzwa ke ndoda uyakhuluma, kodwa sikhuluma phezulu kwekwete engakanani la. Ayikho imali kwamanje kodwa ke isizathu sokuthi ngikubize la. Ayikho into engizwisa ubuhlungu njengale. Ungangichazela itori. Mina ngifuna ukwenza umsebenzi. Phela nje ngida imali. Sigidi. Ngikulande ngoba ngizwile ngawo ukuthi une record. Uyayazi into oyenzayo. Kodwa ndoda amadoda ngithi anginayo imali into engifuna kuwe ngifuna ungenzele lo msebenzi ngokukhulu ucophelele emva kwalokho ngizobe sengiyakhokhela. Njengoba uthi awunayo imali uzongikhokhela ngani mase umsebenzi sesengwenzini? Imali ekhulumayo ndoda kunalanga lonke mina. Mali 500k. 500k Njengoba ungizwile. mali le 5 ikhanda lomuntu lalela ngikhuluma ngomuntu oyi1 la khande lilodwa. Uma phela wena ubona ngathi lo umsebenzi ungayibambela ngezakhe izandla ubambe. Ndoda kube benginayo indlela yokuyibambela kanje abakasekho kodwa ngibize wena ngoba angikwazi ukusenzela anginawo ngisho amandla ilunga lomndeni leli lento izokubhekfire 25k 500k. Angehli 30k 500k. Okay 500k shaya ikhanda ngikunika ingxenye njengamanje uzohamba nengxenye nayo ingxenye ngizokunika njengamanje mawuqeda umsebenzi ngikunika enye ingxenye futhi Singakubani ingoba nawe uzomlandela. Kahle phela mfowethu hayi kahle ngamanje ngicela le ndoda phakathi namabili kuba ukuthi sihambile emhlabeni esukuyibona qhumisa ichampagne ujabulile emva kwalokho wena uyaphela emehlweni. Hayi kuzoba njalo ke ndoda. Inkomo zakho ithola kanjani? Sohlangana uzokusendela ilocation. Emva komsebenzi Angisebenzi leyo. Imali yami. okay usendela kanjani? Isendewe ngokwebhanki.
faka into zakho ngokusheshsha. Ongithola la mali. Ngifuna iphelele imali yami. Nayi reporter. Hayi. Nayi report. Kusayingxenye lena. Enye ingxenye ngiyayifuna. Singahopani emva komsebenzi. Angithanda ukukhuluma. Thembe emva Ngifuna komsebenzi. ukukhuluma kakhulu.